wazishaya usucile njukwini mina ngamthula umakoti kuwe baby wami sweetie wami jonga sangulanga Alright ke mdaleli sokuyisikhathi sokuthi ngempela ke sigidlime sikhulume ke naye ke uwandile uMethod sizizwela ukuthi ke ngabe ke uzothini ke namhlanje khona la emsakazweni wethu ke njengamanje ingoma uyizwa ngabe uhamba nawo phansi kwayo background yawo yena ke ubheka inqoko ozobe khona ke kule concert yo music ozobe ingqungqulu ke ozobe lapha yam empangeni ke lapha ya esifundazweni ke sakaZulu Natal kodwa ke njengamanje impela ke sesimtholile sizokhuluma nje naye ke uwandile Method uyena ke umphathi ke noma kumsunguli ke wayo ke le concert ke ye Jazz Music Festival. Ya angivele ke ngubingelele bese ngikwamukela nje emoyeni unjani? Njani sisi? Ngiyaphila. Awu ngiyaphila la. Kwaze kwaba intokozo ke ngiyona ke umucu ke lo sixolise nje ukuthi ke isystem yethu ke bhuti Wandile ayikhonanga ukuthi ke yenzeke umsebenzi wayo njengoba ke inetwork yethu slowly ke la eMelo kodwa ke nje uzosibekezelela njengamanje ingoma nje ikharanga phansi kwebackground yena ke ubheka inqoko ethi nje kuwe ke ngiphandle nje ukuthi ngenabe kakhulu ngifisa nje ukuthi kube wena nje ozozikhulumela bekuzweke kahle ke abalaleli bethu ukuthi ke ngempela ke ngabe ubanikele sengimphethe njengamanje njengoba namhlanje nje ngibhizi ngama interview kade ngikhuluma ke noBaba uSipho Makhabane njengoba sekuwena njengamanje awubabingelela abalaleli emakhaya bese siqhubeka ke ne-interview yethu. Angazi noma ngisazwakala. Uyazwakala bhuti Wandile? Ngingala kakhulu. Yebo. Ngibingelela abalaleli qala ukuyibona abantu sibathokozela kakhulu ukuthi bazinike isikhathi balalele umsakazo. Bese ngibingelela abaphathi station ngibingelele nawe mkhaya wami. Yebo mkhaya. Igama mina nguWandile Method njengoba seshilo umsakazi odlala umculo wejazz. Aphinde abe umphathi wecompany iWandile Method Music Production. Osephinde waba umsunguli womcimbi omkhulukazi wejazz omayelana nokubuyisela emphakathini wethu. Igama lomcimbi wethu okuyi Providing You Always 2017 njengoba kuunyaka ka2017. Alright ke bhuti Wandile ngiyethemba ukuthi ke impela ke ngathi ke okuningi nje usubukhavile kodwa ke nginembuzo nje ke embalwa engizokubuza yona ke kuze ke umlaleli ke ngasekhaya uzozivuza nje ukuthi ke ubhuti Wandile lona ngabe bazana kanjani ke ngabe VOC imthathe phi njengoba